Kuliqiniso ke sila esinqawini ke kwamashu la enkonzweni yakhe lapha ke ugamele ke uMdakathwane ke sinezinsizwa ezibambe iqhaza elimangalisayo uma sikhuluma ngebhola lala esinqawini kwamashu sikhuluma ngey'kole ubaba lapha ke ngicela ukubingelele lodwa amadoda. Yebo, ngiyabingelela nabalaleli bakho ngiyabingelela. Na inkonzo sizophelezela insizwa eyenze umsebenzi oncomekayo ebholeni lakithi la kwamashu lokho kodwa kuchaza ukuthini? Kuhamba umuntu omkhulu, umuntu bekade likhuthalele ibhola, bengumdlali wasebuya futhi ukuthi nje azabe president oqonda khona ukuthi uwumuntu othanda uku-organise izinto nokuhlela izinto ziphambili. Bewusizo kakhulu ey'nganeni nakubantu abadala. Wabuka nje udlala kososeshini ababili, usoseshini wakwamashu usadlalisa iy'ngane, usoseshini wase-Red Hill la sekudlala khona abantu abadala. Kuchaza ukuthini lokho insizwa uma ososeshini idlala ngala iphathe ngala bese iphinda iyadlala futhi? Kukhomba khona phela ukuthi uwumuntu okwaziyo ukuxhumanisa. Kufanele uma uphethe lapha ebholeni ukwazi ukuxhumanisa abantu, awubaqhathi kodwa uyabaxhumanisa ngendlela yathile. So kulula kuyena ukuthi athintane ney'ngane, athintane nabazali bazo. So umsebenzi wakhe lo wasegrawundini bese uhamba kalula ngokuthi usuke esevele ethintana nabazali babo abantu. Uthabo, kuwe ingqalabutho yala kwamashu siyazi emsebenzini owenzayo usebholeni uGameli uyamazi esagijima kwelinye lamaqembu wawukulona. I-African Wanderers engiqale khona ngisebenza nayo uNkemelo. Umfana ohloniphayo udlala ibhola kakhulu uWanderers. Noma ngenza izinto zeklabhu-ke zesintu uma-club funeka emayiwini. Athi yena hhayi lezi ngakholelwa kuzona. Ngimtshele ngithi hhayi Nkemelo ayibulali lento iyaphilisa. Lezi zinto phinde uzenze uthi hhayi sondela ngithi kukucabacaba kancane. Cha ngibacabi la ngifaka into elezi yokuthi iklabhu idlale kahle. Ngaduma kakhulu lapho ngaduma kabi ku-Wanderers. Yahamba nami i-Wanderers yaze yophuma. Ngikhumbula ngikhuluma noTshepo ngelinye ilanga ngithi mina kufuneka eze ku-Wanderers. Wathi uTshepo hhayi ngeke ngikwazi ukuza kumkhize. Umkhize uyisigebengu ngeke anginike imali. Khona abangifunayo wahamba waya kuMaZulu. Wafika wadlala kuMaZulu hhayi ngajabula futhi waqhubeka waya kumthatha Bushbucks. Wadlala khona futhi kahle kakhulu ila iPalace simthatha khona-ke esiyodlala khona-ke. Usebuye waze waphelela ku-Golden Arrows eseretire eseyeka ukudlala. Ubuholi bukaGameli ubone bunjani? Hhayi balahlekelwa abantu nami ngilahlekelwa uNkemelo. Ube umfana ohloniphayo njengoba esho umfowethu uNgcweti ukuthi ube umuntu insika le ngathi kube isihlahla ngoba ubeyithanda iy'ngane. uNkemelo ibhola nje kuyinto aphila ngayo kuyisinkwa sakhe. Ubuholi bengqalabutho uGameli buthini wena ubuholi bakhe? Ubuholi bakhe buhle impela buhle ngoba uhola ngokwenza, akathuthumeli abanye abantu, uzenzela yena ngokwakhe njengomuntu okhuthele. Akamile emuva, usuke evele phambili kuyo yonke into abeyenza noma ngabe kuney'ngane noma nabantu abadala noma namakhehla. Ubekwenza konke kuwo wonke ama-levels ngendlela yokuy'misela nangendlela nangenhlonipho-ke abekade enayo. Iyona into endisiza kakhulu. Owakho umyalezo nalikhansela lithi ground number 1 ungase ubizwe ngegama lakhe uGameli kuchaza ukuthini lokho kunina nisebholeni? Into enhle ngaba into enhle ngoba kuveza umlando ukuthi nje phela kufuneka kugcine ngelanga kube yiqiniso, kungabi into ehlale kuthiwa izokwenziwa gcine ingasenzeki. Kuyoba into enhle uma ugcina yenzekile futhi kube kuyinto enkulu kakhulu leyo. Uthabo, nalikhansela selikhulumile ground number 1. Singajabula uma selibizwa ngayo uNkemelo uTswane iGrawundi ngoba vele unegalelo la kusafa uNkemelo. Njengoba eshilo ubaba uMkhize uMazwi lapha ethi bonke abantu abama-legend kufanele basondele kuyena nasema-ofisini. Nebhola-ke enye into efuneka libuyele ey'koleni. Uyabona manje ingakho ley'ngane zidla iwunga manje ngoba manje azikho izinto ezizenza ka-sports. uNkemelo ubekwazi uyagqugquzela konke lokho uyabona. Nathi-ke sazama ukwenza ama-tournament ko-ground number 2 bese sihlangane nabo bayazi. Uyabona ibhola akekho ongalithandi kamasho. Sifuna ibhola libuye ey'koleni nasemaklabhini naselokishini emphakathini. Owakho umyalezo emakhaya, wakho umyalezo kubadlali nakubazali? Umyalezo wami kubadlali ngithi mina ababambelele la bekhona badlala ibhola. Nosemdala kukhona le ndawo ishow bampele kundubona ethi khona i-Red Hill la sasidlala khona. Sengaphuma mina ngenxa yamadolo ukuthi hhayi ngalimala kakhulu ngisadlala ibhola manje angisalidlali sengumuntu nje olandelayo manje. Kodwa futhi nakhona kulezi usayiphatha kwamanye amaqembu? Hhayi lokho kuyimfihlo lokho. Kuyimfihlo kakhulukazi lokho bayazi abaziyo ukuthi yena ngiyayiphatha lezi zinto akuzona ezama ngiyona inyanga mina.
mina ngazi umuntu owazi into bese ngithatha umuntu ngimhlanganisa nalowo muntu manje ngidume kabi ngathi ngiyathakatha ngumthakathi angithakathi ngiyaphilisa mina yabo wakubuyelezo uthini? No, siyabonga, sithemba ukuthi umoya wakhe uzosala ngala emhlabeni, izinto nemfundiso zakhe iqhubeke zenzeke. Sibonga kakhulu. Siyabonga, thank you. Uyayizwela ke namhlanje usekhaya ke uyayizwela ngempela ke izinsizwa ezenze umsebenzi oncomekayo masikhuluma ngebhola lesifundazwe sakithi kwaMashu, sikhuluma ngebhola lasesinqawunqaweni kwaMashu, sila enkonzweni yakhe uGamel Mtakathwane.